Noma uthi umuntu ahambelani naye, but khona abantu ababenefitayo kuyena. Izinto ezikanjalo, yes. Yeah. Yeah. Sesiyarun. Iya receiver le. Yeah. Eh. Yeah. Okay, cool. Okay. So Sacela kakhulu Hello. Okay. Yeah. ukuzisa. Hello. Right. Ngikunika ama tones ami. Okay, now all good. Yeah. Siyabingelela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Igama lami ke ngu-ST wakaDlamini, mfana wa le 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 emakhaya. Siyabonga kakhulu bafethu ukuthi njalo masuke sinicela ukuthi nize la ukuthi khona into esiyidiscussayo la, nivele bafethu. Lena ke i-show yabazalwane, uma umzalwane ula usendaweni e-right kakhulu. Before we even start the show, I would like us to pray and even pray along with us wherever you are. Father, in the name of Jesus Christ, we give you honor. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray, your Father, uNkulunkulu wethu oyingcwele, ukuthi konke nokwenzekalayo, uNkulunkulu, makube ludumo kuwe. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray, your Father, this is not about trends. This is not about, oh God, making our names big in the name of Jesus Christ. uNkulunkulu omuhle, uNkulunkulu oyingcwele, but umsebenzi wakho lona through these waves, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Mama, sibingelele. Sabingelela kakhulu, Dlamini, unjani? Sabingelela kakhulu Dlamini kanye nababukeli bonke beThabani ST Media kuyo yonke indawo kwe lapha baxhumene khona nale nkundla yakho. Ngiyabonga kakhulu, mama, uyisibusiso Ngempela. esikhulu. Siyabonga. Abantu abazi ukuthi waba nesandla esingakanani in my ministry ekuthenini ukuthi ikwazi ithi ngifika ngisuka emakhaya zohlala la, kwaba nento engiyifisayo ukuthi ngathi ngingayenza, waba ne-contribution enkulu ekuthenini ukuthi abantu abazi abanamhlanje abanye babona nje ST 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 ST, not knowing the contribution that you have made ungakazi wana umuntu oyi-one ufika la eThekwini. Thank you so much. Ngithi angikuveze kubantu nje. Siyabonga kakhulu, Dlamini. Siyabonga uNkulunkulu osisebenzisayo ukuba sibe isibusiso kwabanye abantu. Nabantu esingabe singabazi nesuke sibazi, but it's all God who does that ukuthi akwenze ube a channel of blessing kwabanye abantu for udumo lwakhe. Uyacabanga ukuthi ukuba we didn't support you back then, naze nafika emshadweni Eish. no nomntanami True. eMangosuthu when you were hosting Eish, inkonzo, eish, eish, maybe ngabe lo mbono khona namhlanje awukakaze uzalwe mhlawumbe, futhi nasenkosini ngaba ugxilanga ngendlela Very owagxila correct. ngakhona, Very correct. because someone may have uthando lokwenza into kaNkuluNkulu and bese ngayitholi i-support, angawathola ama-resources, then they end up going astray. Thina siqhamuke sisishaya umuntu esephumile esandleni, singabukanga ukuthi yini umsukela noma ama-root cause. Were we there to support? Were we there to pray with you? Were we there to advise and correct? Were we there to give you resources that you needed? Eish. Umsebenzi wabo wonke umuntu omzalwane okwenza njalo ukuthi uma kukhona umuntu onombono noma umuntu othile ukhona nje athiwa akanawo umbono, msiza abe nombono, msiza avuleke amehlo. So I believe ukuthi uNkulunkulu has designed all of us to be interdependent to one another. Ingakho engekho umuntu who is whole, ngekho umuntu ongadingi umuntu. It's not the Wonke truth. umuntu udinga. Wonke umuntu udinga umuntu and uNkulunkulu kwenze ngamabomu lokho ukuze sikwazi ukuthi sisizane. Futhi nawe wazi ukuthi awuyena umuntu bengekho abanye abantu. IsiZulu ke sangakithi sithi umuntu ungumuntu ngabantu. Abantu. Thank you so much, baba. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaba. Bafowethu, iplan le benitheni khona into engizoyivula la ethe ukuthi yes, okay, cool. Mama, I would like us to talk about something. I don't have any topic for you, but All right. yeah, dala ngangihlezi ngifuna. I know. Actually isizathu ngivumile namhlanje ukuthi uyeke kulokhu ngifuna. Ngathi okay, yazi ngathi ngikunike lento oyifunayo. Let me just come. Ukuze so that we can get over with this thing and be done. Ngiyabonga kakhulu, baba. Yazi ukuthi mama, I would like to talk about this thing. All right. Abantu abazi ukuthi mina ngikwazi izolo. It's been quite long. Ku social media uke waba nama critics amaningi, whereby people like will criticize you kwezinye izinto, uthola ukuthi ba criticize vele abazi into oyiyona, abanye ba criticize futhi abayazi ministry yakho. Ubona abantu ba create ama topics athile ngawe. Kwesinye isikhathi ngifuna ukuchecka la ekuthenini ukuthi wena yourself, I'm trying to lead you somewhere ngale question le, ekuthenini ukuthi wena yourself, how do you deal with ama critics aku social media, because yeah, you've been through them too. I am still going through them. And I can bet you, ukuthi even with this podcast, they will find something to say. I think when, as Pastor Lungi am, I'm a human being. You see, this is my belief. A person is in threefold, is in Trinity like God. Is God the Father, the Son, and the Holy Spirit. So I strongly believe that, and it's my conviction, ukuthi mayethi in Genesis 1:26, let's make man in our own image. He was saying, let's make man to be just like us. No. So if God is in Trinity, then a human being, every species is in Trinity. There is a human. Umuntu is a spirit that dwells in a body and possesses the soul. So umuntu ungumoya. Uhlala emzimbeni. Bese banomphefumulo. So umuntu is in Trinity. Now, your soul is your emotions, your brains, and so forth, your feelings, right? So sometimes when people speak about you, answering your question directly, the soul you is affected. The soul you, your feelings, your emotions, it affected. It gets affected. Uyalimala. Yabo? So umahluko ukuthi la ulimala enyameni, emzimbeni, because awushayiwe udumo lwengozi. Kodwa ushaya udumo lwengozi emphefumulweni wakho. And uthola ukuthi your spirit then is having a great flowing relationship with God. That the spirit you, because the spirit you must always supersede or must always be dominant than your soul. Umuntu ufanele aholwe umoya. Kufanele umuntu, ngoba ngithe umoya, kube iwona oyi-leader, like in Godhead. It's God the Father who is leading. I hear you. So nomuntu, the spirit you must always lead you. So if umoya wakho ke is in good relationship, the spirit you have a good relationship with God, and you are flowing in that relationship with God, it then helps you ekuthenini the soul you mangabe limala, the spirit you imbambe usoul you, ikwazi ukungenelela kwi healing yama emotions, kwi healing yama feelings. Then people see you smile in the body you, Eish. Then they think ayikho into Eish. Ekushayayo, kanti ikhona, ziyakushaya, but you get that healing. And secondly, pain. you feel pain. And secondly, njengoba uma ngabe ulimele emzimbeni, uyahamba uye clinic, uye kudokotela, afike akubhandishe isilonda lesi esila. So kanjalo uma ulimele in the soul you, emphefumulweni, there are doctors that are prescribed, like your therapists, your psychologist, even the psychiatrist. These are professionals that deals with the soul you, your emotions. So I'm one person who subscribe. I have a therapist. I do see my therapist almost every month, once a month, because even nomsebenzi engiwenzayo kaNkulunkulu wokuba umfundisi, ngihola abantu, nezinto abazixoxayo ezinye ziba heavy on my soul. And then I will have to go and sit down with someone who is professional, who will help me heal. So that has always been, and it's helping me each and every day. I think they show abantu, true or not true, that is irregardless. But when people speak about you, it affects you. Wokuzwe ena Dlamini makuthiwa khona umuntu okuhlebile. Ifike nje inhlebo, inhlebo, angisho into ekwi social media ozoyibona. Ngisho inhlebo nje, uxoxele ukuthi usibanibani bekuhleba, uthe ngawe. You see ukuthi leyo nto ikulimaza ngakanani. How much more into ozoyibona umuntu eyisho, whether uyisho kwi podcast or uyisho kwi video ayifake kwi social media or uyisho kwi comment section about you. It does affect each and every individual. Wonke umuntu uyalimala in their soul, emphefumulweni wabo, their emotions, they get affected. I do get affected in my emotions, but as I am saying, I found remedies is to keep keep my relationship stronger with the Holy Spirit is to go and seek the professional help with my therapist. And those are the things that I do. And how am I then coming up from those things and triumphing? One of the things that I have learned with ministry that I did not learn, angifundiswanga lezi zinto ngathi kuthiwa ngizoba umfundisi. Futhi angiyifundiswanga ngisho nangesikhathi engiqala ukuzama ukufunda ngezibhayibheli. Futhi angiyifundiswanga lezi zinto nabahamba phambi kwami, nomfundisi ababengikhulisa bangifundisanga lezi zinto. Futhi angiyifundiswanga mhlawumbe ukubona umfundisi wayengihola ngisebandleni ngisawumzalwane engakabi umfundisi. Angifundanga lezo zinto. So there are things ozifunda kwi-journey yokufundisa. One of them is to have a thick skull. It's one of them is to have a thick skull. Eish. You just learn it through the journey. So this means you learn it through izinto ezenzeka kuwe, zikufundise ke ukuba neskin esiqinileyo. So I have a thick skull, and having a thick skull, it may be misinterpreted, because once you have a thick skull and you have confidence in yourself and you are self-aware, there is no one or nothing that can bring you down, and you learn to stand for yourself. And then you can be misinterpreted as mhlambe arrogant person, prideful person, what's not. But you are not all that. You just developed a thick skull. And you know who so you that are. You know who you are. You are self-aware, and you are confident on who you are and what you carry, and you've seen it in your life or helping other people's lives, changing people's lives. So you can't be defined, therefore, by what people say about you. One of the most painful thing, khona into engake ngayibona nje ku social media, uthola ukuthi kuzo kwakubulawe inkukhu. Makubulawe inkukhu, lenkukhu inamachwane ne. Makubulawe inkukhu bese lamachwane bese aba stranded. So ngizama ukuyirelate lento nakumfundisi okanye nakumuntu nje in general, to mhlawumbe onomndeni, ukuthi as much as behetha yena, forgetting ukuthi there are people who are Behind you. Benefiting from lo muntu loyo othile. So ngizama ukubuya nakulento le. Ngiyazi ukuthi ku social media zonke lezi zinto, abantu kulula nje ukuthi bakhulume ngomuntu isinoma kanjani, not knowing ukuthi there are people who are benefiting from the very same person lo abambashayo indlela thizeni, kanjani kanjani. Mama, ngokwakho ungathini ikakhulukazi even nakubazalwane nje in a area of respecting a person's name, ikakhulukazi naye okwazi ukuhlonipha igama labanye abantu? Yo, ST, I think in these days, into yokuqala engicabanga ukuthi kumele siyibuyisele kithina as abazalwane, mhlawumbe nje into yokuqala, ubuntu. Ngoba ngicabanga ukuthi kulahleka ubuntu. Ngoba ubuntu nje ungakholwa ubuntu buthi awukwazi to go around and bashing another person. Njengoba kade uchaza ukuthi abanye abantu banemindeni, abanye abantu banabantwana, abanye abantu banabantu ababenefita kubona, abanye abantu bama role models, abanye abantu bawosisi emakubo, bawobhuti emakubo, bawobaba emzini yabo, bawomama emzini yabo, bamadodakazi, bamadodana kubazali babo, Very true. banabafowabo, abanodade wabo. So ubuntu nje abuvumi ukuthi ungahamba uhlambalaza igama lomunye umuntu. Mhlawumbe fanele sibuyelwe ubuntu. Ngiyacabanga ke ukuthi ubuntu bulahlekile, bube bu replace, ngoba there is no vacuum in the spirit. So every time there is a space, something else will come in and replace that space and take over that space. So uma ubuntu sebulahlekile, ngicabanga ukuthi therefore into esingathi siyayibuka yenzeka, singasho sithi ubulwane. Singathi ke umuntu uma elahlekelwe ubuntu, umuntu uba nobulwane, ngoba akekho umuntu onobuntu ongahambe edicilela amagama abantu phansi, noma igama lomunye umuntu phansi, noma ehlambalaza igama lomunye umuntu. Ubuntu ubusuke bungasekho, okokuqala lokho. Okwesibili, esithi siphila eNingizimu Afrika noma siyabazalwane enomthetho sisekelo, the constitution of the country, which is the highest law, enikeza Ama rights to abahlali bonke base South Africa. I think uma ngabe ubheka i-constitution ku chapter 2 kwe-constitution ya South Africa, inama bills of right athi wonke umuntu une right to freedom of religion, belief and opinion. Right, so uma u chapter 2 uthi wonke umuntu une right to his or her religion, so u section 9 uthi equality clause ayivumi ukuthi udiscriminate umuntu on grounds of their beliefs, opinions or religion. Now you can't be going around, therefore, in that South Africa that is ruled by the highest authority, which is the constitution, and udicilele amagama abantu phansi ngenxa yokwehluka kwezinkolelo zenu. Okay, I get you. So you are infringing that person's right. So ngamanye amazwi usuphule umthetho eSouth Africa. Ngoba ukuthi uDlamini ukholelwa kwinto mina engingakholelwa kuyo akunginiki ilungelo lokuba ngilimaze ilungelo lakhe lokuba ne freedom of religion. Akungenzi futhi ukuba ngihambe ngihlasela igama likaDlamini ngenxa yenkolo yami ukuthi imelene nenkolo yakhe. You understand? So izinto lezo kufanele sizifunde. Now ngisho lani lento, ngisho ngoba ngithi ngithe ekuqaleni silahlekelwe ubuntu. Then eyesibili, asinalo ulwazi, ingakho ngiqale ngalolu lwazi lwe-South African Constitution, ngiliquote, because ukube sinalo ke ulwazi nge-constitution nje ye-country esiphila kuyona, ngabe siyazi ukuthi akuvumelekile uhambe uhlambalaza umuntu, either nibanga i-religion ukuthi ayifani inkolo zenu, noma enkolweni yenu enikuyo ukholo une-opinion lo ehlukile kune-opinion yakho. Ngoba you must remember la engiquote khona kwi-constitution chapter number 2 ukuthi usection 9 uyamvumela umuntu ukuthi akabe ne-opinion yakhe kwinkolo yakhe. So you can have a opinion that is different from mine sikwi-religion efanayo ye-Christianity, but umthetho sisekelo wezwe awukuvumeli ukuba ungidicilele phansi uhlambalaza igama lami ngenxa ye-opinion. So ulwazi ke kakhulukazi kithina bendlu yokukholwa lunokushoda, ngoba ukube belungashodi besizokwazi ukuthi sengephula umthetho ngalento engiyenzayo. So le lo engiyenza kuye unelungelo ke lokungithathela ama steps asemthethweni ngokomthetho. I love that. Yabona mama, sengibuyisela back to le singabazalwane, siyakholwa, and our common ground umoya ongcwele. That's right. So manje nginayo ni right ukuthi mina ngumzalwane, kukhona into oyishilo ngami in a public space okanye engiyishilo mina ngawe in a public space, njengomzalwane unayo right ukuthi ungibophe? Nginayo. Usection 25 we Defamation Act uyanginika ama grounds okubopha umuntu ohlambalaze wa humiliate igama lami in a public space, in as much as enayo freedom of speech, right? So then that is why the courts, noma ngithi le bill yenzelwa, le bill ye law ye defamation, uma ngabe ikhulunywa kwenzelwa i fair balance ukuthi lo unayo i-freedom of speech and i-freedom of expression, kodwa futhi nami ngine right yokuthi umthetho uprotect i-reputation yami. Yabo, so ingakho ke mase kuyokhulunywa uthola ukuthi, by the way, I'm studying law this year, right? I'm doing my Khumbula. LLB. I'm doing my LLB e-UNISA. So angakayifundi kahle umthetho, ngisa I'm a scholar, ingakho ngikwenza i-disclaim, but these are the things that I just knew because they are there out in the public for us to know. So angaka ngisawufunda ke umthetho. I'm doing my LLB and it's my first year. And one of the reasons I'm doing my LLB was, as a pastor, I want to make people to be informed about the laws of our society and of our country, because I feel like there is a gap in the Christendom of abazalwane who just go on carry as they like and then they claim the Holy Spirit. Where else they are infringing other people's rights. So isikole ke esishodayo kuba sifundiswe noma sizifunde lezi zinto ukuze singazitholi sesinyathela amakhona abantu okwephula umthetho. But uma kuMoya Ongcwele ngitshelile ukuthi hayi, must warn people about something that is happening, and leyo nto leyo, the very same message, maybe mhlambe ngokomthetho is against. Ngithi ST, ngicabanga ukuthi nje sisakhula sasifundiswa nje ukuthi uMoya Ongcwele is gentle. Ngiyakhumbula nje safundiswa ukuthi uMoya Ongcwele ngizomuzwa kanjani sakhula nje enkulu ensindisweni. UMoya Ongcwele ngizomuzwa kanjani? Nasasindiswa ke back in the days. I was born again in 1996. I was in my teenagehood, so sasibuza ke thina bantu abadala, uMoya Ongcwele ngizomuzwa kanjani? Mayifika kuthiwa he is gentle, he speaks with a gentle voice. Now the gentleman Holy Spirit that was introduced to me, I know akasona idlwangudlwangu. I know akasona isiqhwanguqhwangu. I know uMoya Ongcwele ukuthi angeke aze angenze mina ngibe isidlwangudlwangu nesiqhwanguqhwangu ngoba ngithi uye, right? Yeah. Because ubuqhwanguqhwangu phela ukuthi ngihambe ngiyo humiliate on in public, ngoba umbuzo wakho usho njalo. UDlamini ngimhumiliate in public, ngithi bekusho uMoya Ongcwele. Ngikhumbula ke back in the days mina, ngoba ngakhulela e5, ukuthi kwakuba khona umkhokheli, kwakuthi uma kukhona into uMoya Ongcwele ayikhulumile, udonselwe eceleni kuyokhulunywa nawe. In fact, ebandleni esakhula kuwona thina, nesasifellowship, nesasikhonza kuwona, kwakuthi uma ngabe uyintombazane ungena unganqwazile ekhanda, ngoba kwakukholelwa kakhulu kuleyo into yokunqwaza, ungena unganqwazile, wawungaveli ugqokiswa iduku enkonzweni phakathi in the public eye. Wawudonswa kuphunyelwe nawe umkhokheli eminyango, bese ufika ugqokiswa iduku. Ungenza. Yeah, uyambona njalo le nto abantu abadala babeyenza yayinobuntu bokuthi abahlambalazi abantu. We understand, in as much as babenza into abakholelwa kuyona, they had a right to their opinions. Okay, so akakwazi ke lo Moya Ongcwele wethu wamanje esimclaimayo ukuthi asenzise ngisho nezinto nje abadala abahambe phambi kwethu ababengazenzi zokuphoxa abantu kanjalo, kodwa babelishumayela ivangeli esasi esingathi omunye umuntu mayilalele athi, "Hey, lamagama akhulunywa la ayalumela, lamagama akhulunywa la muntu mayishumayela aya aya ayalimaza." Babengawamention amagama abantu, babeyikhuluma imessage ethi Injalo, yeni nane lokhu njana ne lokhu njana, phendukani, phendukani, umbuso wezulu ufikile. Bebize ke amagama ke amagama omunye umuntu angathi mayiwalalela ke sithi, "Hey, lamagama yalumela, lamagama aqosheme, lamagama yahlambalaza." Kodwa babengasho ukuthi, "Hey wena ST, silokhu njani." No, they were not doing that, bazalwane, because once then nga attach message kumuntu, angisakhulumi imessage, sengihlambalaza umuntu. Eish. So I'm saying, let's say, honestly speaking, you have downloaded from the Holy Spirit and you are convinced, you are convicted ukuthi uMoya Ongcwele ikhulume le message. Ikhulume, kodwa ungayi-attach negama lomuntu. Ikhulume futhi ungafaki isithombe somuntu. Because usuhlambalaza manje ubani umuntu, usewenza lento ethi i-defamation of character. Ngizoyisho nale mama ngamabomu, sisase kuyo le ke deformation of character. Sengikwenzile konke lokho, ngakuhlambalaza, nayo lesince it's in the public domain. Ngibonile lapha ka kamama Mkhuba, abafowethu lapha kade benze yonke lento lena abayenzile, maqede wababiza beze esontweni, mathiwa ngihlambalazile. Ku right ukuthi ngize futhi nami ngizoxolisa ngoba ngikuhlambalaze? Mhlawumbe let's say bengikuhlebe, ngihlambalaze eceleni, bese ngizoxolisa kuwe. Ngiyazi ukuthi nayo le kuyaba i-topic nje ethile kwabanye abantu, uthothi mhlambe angikwazi ukukuhlambalaza public bese ngizoxolisa eceleni. So le ukuthi ngikuhlambalaze public bese futhi mase ngizoxolisa, ngixolise futhi public, is it right? Mhlawumbe siqale sithi iprinciple yobuntu ithi uma ungona esidlangalaleni, ngihlambulule esidlangalaleni. Principle yobuntu ithi uma uthuka umndeni wakwaMagwaza esidlangalaleni, wawuphinda ubizwe inkosi neyinduna, kubizwe isigungu futhi somhlangano. Uzoxolisa la esigungwini ukuthi umndeni wamagwaza nguhlambalazile, ukhiphiswe isijeziso ke emva kwalokho. Usuxolisile, bese kuyashiwo kuthiwa sicela inkomo, phinde ulethe ke inkomo phambi kwasi isigungu laphansi kwesihlahla. I-principle yobuntu isho njalo, ithi wone noma ungihlambalaze, so gezi igama lami phambi kwabantu. Then bese kuba le yesibili ke yomthetho. Njengoba ngisho ukuthi ezomthetho ningangifaki kakhulu, bakhona asebewufundile. Mina I'm having an interest and I'm still a scholar, but ngiyazi ukuthi uma ngabe kukhishwa la maphepha lapha enkantolo, for instance le case okhuluma ngayo, mina engingafisi ukukhuluma ngayo, makukhishwa ke ama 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 amaphepha lapha enkantolo, kuthiwa uST Media icala liyamlahla, kuyaye kubhalwe lapha enzansi ukuthi fanele wena wenze lokho kuzosatisfya lo omonile, right? So kukhona amagama akabhalwayo laphayana enzansi. So lo monile ke, uma yena kuzomsatisfya, ungakhohlwa ama damages, inkomo sazoyikhipha yokuhlanza umuzi wakamagwaza, kodwa futhi usazoza uzoxolisa phambi kwesigungu naphambi kwenduna naphambi kwabo wonke imindeni ekhona. Ngixolisile. Yes, so nalapha yana ke kwezomthetho ikhona into yokuthi uma kuthiwa khokhela abameli bami ngoba ungihlambalazile, usazobakhokhela, ngoba phela ukuthi uxolisile akubakhokhela abameli. Okwesibili, uma mina ngithi kuzongisatisfya ukuthi uzoxolisa phambi kwebandla lami, kube khona futhi amakhamera, ngoba nami ngihlambalazwe phambi kwawo kumakhamera, abazalwane bami babonile, abazalwane ke engikhonza nabo. Mangithi abazalwane bami, ngenzela abazalwane laba ababukayo, Nkosi yami, bahlezi bethunukala, ingabathunuki lento yokuthi ngithi abazalwane bami, ukuthi sengisho ukuthi so abona bakaJesu abamno bazalwane. That's how we speak. Sithi bazalwane bami, uyabona, that's how we speak. So umfundisi wami, you see, that's how we speak. Abazalwane, they are overly sensitive ngezinto engathi shu, so ngithi angiyilungise leyo masinyane. Mangithi ke abazalwane bami, ngisho ukuthi abazalwane laba engikhonza nabo bayibonile lento. So mangabe usuxolisa, nginalo ilungelo kumina linyazwa, ngihumiliatewa, ukuthi ngithi yini ezongisatisfy. Kusangenzeka futhi ngithi no, hamba uyoyenza kwi podcast yakho ST, uyoxolisa khona, you understand? Kusangenzeka futhi ukuthi ngithi hayi no, njengoba sesixolele, ikukuminzi yini mina ezongisatisfy, ngoba ngibuka i-damage, ngoba ungayikhohlwa leyo into, fanele ngicalculate i-damage oyenzile. Uma i-damage oyenzile inga-affectanga abazalwane, inga-affectanga i-society at large, then singaxolelana sisobabili. But mangiyibona ukuthi i-damage oyenzile ngathi uhumiliate, assassinate character yami, udefame character yami, ilimaze hayi mina kuphela, ilimaze indlela umphakathi noma iSouth Africa engiviewa ngayo, then ngingathi yenze kanjalo. So it depends on the damage that you have done. Kodwa noma ngabe yiphi into ezosatisfy, nansi into ebalekile, ezosatisfy mina ukuthi ngempela uyazisola, iyona ezokwenzeka. Bazalwane bami, isigxivizo lesi esikhona, asiwuqapheleli ngempela u-social media. If ungumzalwane, zama ukusebenzisa ngendlela yokuthi you are advancing the kingdom. Zama ukusebenzisa ngendlela ethile. Ngiyazi ukuthi abanye siwusebenzisa ngendlela engafani, abanye baphusha ibhizinisi, abanye badayisa izinto ezithile kuwona, abanye benza lokhu nalokhu nalokhu, kodwa okungahlambalazi umuntu. So ke njengoba besiye sekasathi ukukhuluma nomama even off air about lento yokurespecta amagama wabantu, ukuthi kukhona abanye abantu, even naye lo othi ukuthi awuhambelani naye kulowo msangano wakhe awenzayo, khona abantu ababenefita kuwo lowo msangano loyo, khona abantu Nabawuthandayo. Nabawuthandayo. So the moment ushaya ikhanda lakhe, awulimazi yena kuphela, ulimaza nalaba abancela kuyena. So asiwuqapheleni bafowethu u-social media. Mama, social media usuphenduke enye indlela nje, even ebandleni, kubazalwane, the way izinto esezingakhona manje. Yo, uyabona, njengoba nje ngibona ngathi ngidonsa umoya, ngine concern kulezi sikhathi esiphila kuso yabazalwane, kodwa iconcern yami kakhulu ikubulili besilisa. Uyazi ukuthi mina ngazi ukuthi indoda nje Ayikhulumi nje indoda. Ngazi nje mina indoda nje. Indoda nje ayikhulumi indoda mina. Ngazi ukuthi mina indoda kuye kuyazi ukuthi mawukhuluma kuze kuthiwa yazi kuze kube khona kuze kube khona isisho noma ngesona isisho sesiZulu kodwa isisho nje sesenziwa abantu esithi hawu ukhulumela safuthi engathi Yeah, ungumfazi umfazi. Ngoba lento yokuthi yabona manje ke ngike ngiyibuze oh ST ke ngiyibuze ngendoda mina ku social media nje yokuqala into indoda ku social media nje engana business, engena ministry, engena anything that you can push that you want abantu ukuba bayazi, that you are advertising, that you are marketing, that you just want people to know about. Ke ngiyibuze ke mina indoda ukuthi iwenzani uFacebook, iwenzani uTikTok, iwenzani okay, especially uFacebook no TikTok. TikTok, yes. Yabona ke no X. Yes. Ke ngiyibuza ukuthi le ndoda yini le eyidayisa lana noma efuna abantu bazi ngayo, eyimarketayo. Indoda yenza ivideo, indoda yenza ivideo, ikhuluma indoda, khuluma indoda, my goodness, Lord have mercy. Ikhuluma indoda iziqhanse imthambo indoda. Ngiyibuza ukuthi lo baba wawubaba olahlile nje, lo bhuti kwenze njani, uzokhula abe indoda enjani? Ngoba mina ngazi ukuthi indoda nje ayibi kulezi zinto zeyixongololo zokukhuluma, uyabona? Am I saying indoda fanele ifele ngaphandle? No, I'm not saying that, but I'm saying kulezi insuku esiphila kuzo esithi kubazalwane kugcwele amadoda abhala ama-essay. Indoda ibhale kwamina ngumuntu wesifazane ngikhathala ukufunda, ibhale i-essay ku-Facebook, ingena kuma-comment indoda ikuwo wonke uFacebook wawo wonke umuntu la kunomsindo ngakhona leyo ndoda ikhona. Hayi bazalwane, ngeke. Nginayo nje i-challenge, siqale nje lapho ukuthi nginayo i-challenge mina yamadoda agcwele yonke indawo ngokukhuluma. Dlamini ST wonke wonke uFacebook, wonke wonke uFacebook bani post uDlamini ST nangu uyavela uDlamini, ubhala iparagraph, uhambe ephendula khona nezinhlamba khona la, kodwa lo muntu uthi umzalwane usindisiwe. I do have a challenge yokuthi what kind of a society are we building, what kind of the future of this South Africa we are making, if we are going to have amadoda alanda ngalolu hlobo, amadoda yalanda, amadoda kwi social media. My goodness Lord, indoda yenza ivideo ku TikTok, yenza ivideo, ikhulume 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 nyanta umzimba, ikhulume ngathi ungayimboza, ikhulume ngathi ungafuna ukwazi ukuthi ubaba kabani lona, ikhulume ngathi ungabuza ukuthi uNkulunkulu wami inkosikazi wakhe uthini la khona, izingane zakhe ithini, ngoba amadoda namhlanje ayakhuluma. Hey, angiphathi ke lawe sinawo la kaMsindisi. Awu bangcwele. Hey madoda. Awu. Awulaze lafa elihle kakhulu. That's where I think ngine problem. I honestly nginayo challenge lapho. Mhlambe ukhona kodwa umuntu ongangiphendula. But suke beshumayela nje. Khona ay ayalanda. Uyabona khona amanye nje ukuwabize nawe la kulolu hlelo lwakho. Khona engake ngayibona indoda ikhuluma izijuluke, indoda khuluma izimemeze, indoda. Ayishumayeli le ndoda, ayishuma ngithembe naye umuntu oshumayelayo, hayi umuntu okhuluma ngebusiness. Umuntu olandayo nje okhuluma zonke izindaba. Zonke izindaba, wazi wonke imtrendo. Hayi man, mawuyindoda khona into efanele kwedlule. Uvume kwedlule nje indoda, uvume ubudoda lobo. Yabo. Abanye bethu amantombazane nje ngengwezwe, uyabona, nabanye ke abahlakaniphile nje ukuthi ayi indoda ene social media nje ayi no, uyabona, ujabule ukuthi awubazi kanti bakhona abantu abayibonayo lento, ngoba at least yiba la ku social media ngoba khona into le oyiphushayo. Uyabona, ayi indoda engena ku social media ingenela ukulanda. Khona na ukubabize la balande balande, uyabona nje kuba ngathi uhleli nami nje uba mina ngilanda nje, ngoba mina ngumuntu wesifazane nginalo ilungelo lokulanda abakwethu, lento yokulanda i-attachwa kuthina, i-nature kuthina. Ilanda indoda lana kulolu hlelo lwakhe, iziqhansa amathe, ilanda nje, ilanda, ikhuluma into engekho, uyabona? Indoda ayifuneki leyo nto, bazalwane, ayifuneki, bazalwane, leyo nto imbi, imbi, yelulaza isithunzi sabudoda, ilulaze unkosikazi wakhe, ilulaze abantwana bakho, ilulaze umndeni ophuma kuwo, ilulaze isibongo sakini okumele uzivikele, bese ilulaza ke umzimba nje kaKristu. Iyasilulaza njengabazalwane indaba yamadoda akhulumela safuthi. Ayishumayela indoda, asizwe kishumayela kwawo, yabo, asinankinga ke. Hayi ukulanda, mina ngikhuluma abantu abalandayo. Ubafica, uzobabona la kwi-comment, yabona. Bafuna ukungiprove, hambe ungena kwi-comment section yale podcast, uzofica amadoda ayalanda. My goodness, amadoda asefunda ukwenza ama-fake account. Amadoda Yuh, angene lo mkhuba ngama-fake account. lo Amadoda mkhuba loyo. athuka iy'nhlamba, amadoda, umuntu wesifazane nje sonke. Mina nje sekwaba yigama lami, ngithe angisathuki, yabona, ngoba mina nje igama lami nje elinye amadoda nje angiqambe lona ala ka social, amadoda ka social media. Hayi, amadoda, no, hayi, thina siyahlala ema boardroom namadoda. Amadoda wanazi inkinga, ngisho lawo ka social media, yabona. Sasiqamba amagama umuntu wesifazane nje, uyisi, uyisi, Eish. uyisi, uyabona, lelo gama nje asibiza ngalo, aze ayincome amanye, athi alithathe eBhayibhelini, alithathe indoda elandayo. Hayi bafethu, ngeke, hayi ngeke. Ama differences nje naye mhlawumbe usuke eveza umbono wakhe, ikakhulukazi phela ayikho into eyenza umsindo kakhulukazi njengaba ama kakhulukazi le amaduku, amabhlukwe besifazane abashumayelayo, zonke lezi zinto izona phela isusa umsindo kakhulu. ST, uyazi ukuthi ave ihlonipheka nje indoda ebeka umbono ithule, ibeka ima facts ayo ithule. I'm not saying amadoda must agree nabantu la angavumelani khona nama opinions abo, I'm not saying that. I think I've made my point very clear ukuthi wonke umuntu une right to Very their correct. opinions. I'm not saying, but I'm saying amadoda akawayeke ukulanda, yabona, yabo. La kuyaphithizela lapha ku comment section yakho kule podcast, phithizela, amadoda ayalanda, azaphikisane. Amadoda wakakuyeke nje ukulanda, ake weba just speak your opinion as a man. Uyazi ukuthi ubaba wayekathi sengikhulumile, ngicani nakini kaDlamini. Ubaba wayekasho njalo, athi akhuluma, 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 bese ethi sengikhulumile. And awukwazi ukukhuluma after. Iphelile noma ngathiwa niyarenta, niyarenta la, niyakhuluma, ubaba usethule, indoda isithule nje, ayisaphawuli, ngoba yona isibekile yaqeda. Lamadoda angaqeda ukukhuluma, thabani asindisiwe, ngeke Dlamini, masanudlala ngathi. I-wrong leyo nto, akuqale kulunge nje leyo into leyo, bese kulunga ke lento number 2 yalezi ingane ezi free. Uyabona, yabona, abantu aba free, abanesikhathi. Oh, abangekho busy. Abangekho busy, aba free, abangekho busy, ake bencipha abantu abangekho busy, uzobona izoncipha lento okhala ngayo yabantu abakhuluma noma kanjani ku social media, bahlale bethuka abantu, bedicelele izithunzi zabantu phansi. Izoncipha, izonciphiswa ukuthi abantu ba busy. Uma ubusy nge awunayo energy yokubhala ubusuku nemini, yabona. Mabe abantu ake bebe busy, thola into ongayenza. Uma ungaqashwa, bheka egcekeni lapho kini, uhambe uyothenga umanyolo ne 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 nelokhu nganama seeds. Wenze something. Utshale, tshala nje noma isivande, uyabona nje, ubona izihlahla lezitshala nje, into ekanjena nje, noma thiwa incane kangaka, kulungile, tshala, uchelele lokhu, uyogada otamatisi, no ithola into nga wonke umuntu akayithonta into angayenza. Uma kuwukuthi ayikho indawo yokutshala ekhaya, kulungile, clean, kuwasha amawindi nje, kuwasha indonga, akube busy. Wonke umuntu akakayitholi into angayenza. Uma kuwukuthi awuqashe, uqale wena umsebenzi, uyabona, thola noma abantu abafuna ukwenziwa amakhanda, uyabo, usiluke osinuphi, singeze ama podcast nje emakhanda, usiluke osinuphi, thola into ongaye, ikhona into ongayenza. Wonke umuntu ikhona into angasukuma yenze, ngoba lento yokuba too free ungenzi lutho ikunikeza isikhathi sokuthi unikeze isitha isikhathi sokuthi sisebenze ngawe, and uze ungaboni ukuthi uSathane usesebenza ngawe. Ish. Fanele uma ubhala i-comment, yazi ukuthi ena Thabani, khona isikhathi la uMoya oNgcwele akhuluma khona, eku-convicta, uthi uyatype akudelete ungakapost. Very true. Usuke ungakabi ne-relationship noMoya oNgcwele e-strong uma ungakayenzeki leyo nto. Very correct. Ukuthi uthi uyatype, uyabhala, avele uMoya oNgcwele athi Athi nje, this delete. thing is wrong. Athi it's wrong, uvele uyidelete. Enye uthi usuyipostile, athi uMoya oNgcwele hamba uze ungenakho ukuthula ngaphakathi, uhambe uyoyidelete. Abantu ke ake bebe nayo leyo nto yesithathu, i-relationship noMoya oNgcwele izosiza ekuthenini uzoyigada into oyibhalayo noyikhulumayo. Kunemsindo, bafowethu, esingasoze sengeza kule point lakho lokugcina lokuthi abantu ama opinions ahlukile when it comes to amaduku, amabhlukwe, nanenye nabefundisi besifazane. Besifazane, yeah. Bafowethu, ngani zakwethu la kwaMsindisi, khona izinto, khona izimpi engenasicoco, khona izimpi esingasoze saziwina. Yabona ke lempi yale debate lezinto zowu3, mhlawumbe angi-add nalezi noku-make up lokho esikwenzayo. Mina nje lokho engikwenzayo ngiyibale mina. Namacici. Namacici nezinzipho lezi engiyifakile nama weave. Angifaki ne-appointment manje, mangisuka la ngiyokwenza i-weave, njengoba ngingayenzile, ngenzela ukuthi kungabe ngathi angisayenzi, ingakho sengikhuluma ngayo. Cha, ngisayenza nanenye konje abayibalayo enye. Yabona lezo zimpi, bafowethu, ayinaso isicoco futhi ngeke siyiwine. Yazi indaba ngisho njalo, so lokhu ibandla laqala from just after the mainline church, makuqala into ye revival. Makuqala into ye revival, kungena o Pentecostal movement, yabo, ila zaqala khona ke lezi zinto. Pentecostal movement iqala lapho o Faith Mission, o Evangelical, o Assemblies, then obani, o Assemblies, o Gospel. O Then that is gospel, those are gospel. Pentecostal movements. Kwa move ibandla, yabo, lama split nje lokhu wabona enzeka, ama movements enzeka namabandla ehlukana, kubangwa lezi zinto, uyabona. Kwangena i movement ye charismatic. Kwaqala ke manje kwaba khona these charismatic Ama-minister. ministries, ama ministries, ama international, yabo, kwakhulunywa isiNgisi, kwadanswa isiNgisi. Njengoba manje sikwi movement ye kingdom, Ish. sikwi movement manje, i kingdom movement, la khona amabandla ethu awo kingdom bani, we talk about kingship, rulership, dominion. Sikwi sikuleyo movement. Lezi zinto zesa lokhu zaqala ukubangwa lapha ya makuphunywa kwi Pentecostal, ngenwa ko evangelical, kobani bani, ama debate that has always been there. Mangithi impi engenasicoco, I mean it. Ngeke kuyenze lutho. Ama debates lawa that have always been there, bazalwane, into esinge impi esingeke siyinqobe uma ngabe siqhubeka sithi solwa yona. Ikhona impi okumele siyinqobe yokuzuza imphefumulo, siyizuze la kuKristu. Nanso ke impi okumele ngabe siyayilwa, ngoba leyo inesicoco. Lena yalezi zimvo ezahlukene, nama belief systems, nama school of thoughts, nama doctrines, local church doctrines ahlukene, angeke size siyinqobe leyo mpi, bazalwane. So it's just a waste of energy, waste of time, waste of resources to talk about it. Hence I said to most people who have been inviting me to talk about past women pastors and stuff, I said, I've talked about this. I'm tired. A big time. I've talked about this. Yeah. Ngikhathele ukukhuluma ngayo. So it's either umuntu uyamukela noma akayimukeli. Yimpi engeke iziphele lena. Ngikhathele ukukhuluma mina ngokunqwaza amaduku nokunganqwazi. Ngiyakwazi mina ngiyanqwaza mangithanda. Ngiyanqwaza, nginqwazi mangingathandi. Awunqwazi ngoba kuyizwi, unqwaza ngoba uthanda. Ngoba ngithanda, uyabona. So akuyona into engalokhu ngihlala ngiyidebate leyo indaba yebhlukwe. Those are debates, bazalwane, angas yimpi engenasicoco, awasinikezi any crown. Nansi impi eyokuzuza abantu, sibazuzela uKristu, eyoku-expand umbuso kaNkulunkulu. Iyona mpi okumele ngabe sonke sithathe izikhali siye empini, siyolanda abantu. Nampa abantu bebhubha. eSouth Africa nje iyodwa, community nje yangakini iyodwa, kwi-KZN, kwi-region engiyona iyodwa, eDurban iyodwa. There are many people who must come into the knowledge of Jesus Christ, and that's what we should be busy about. We should be busy talking about, we should be busy exploring, we should be busy being deep and having revelations about, not these things, because angeke leyo mpi, bazalwane, siyinqobe. Eish. Different, kuthiwa different folks for different, sithini isingisi? Hayi, sangibalekela, bengifuna ukuza ngoJoji ke, ngithi ngizokhuphuka ngawo. Ah no, baba, baba, siyabonga yazi. Ngiyazi ukuthi bengikhijackile nje umuntu ohleze busy. Ngase ngithi hayi no, sizame nje ukuthi sikuhijack kulesi sikhathi sakho lesi. Ngakho bengithi bengifuna ukuthi si siyibuke ikakhulukazi le ya yama ministry, ikakhulukazi nabazalwane abakhona lapha ku social media. Mhlambe sithi sukubukisana kuyona. Asikhulumanga ngokuningi futhi nje nami angikisanga into eningi. Wenza ukuthi ngiphinde ngibuye. Ngenza ukuthi uyanza ngiphathe kahle, angibuzanga izinto No. ezinzima. No, ST, mina I can tell you now ukuthi ikhona into esingayenza thina njengabazalwane. Eyokuqala nje ukuthi ake sibuyele ubuntu. Eyesibili ukuthi ake sibe nesikole ngumthetho sisekelo wezwe nezomthetho, the law that governs the country. Asibe naso isikole, asifundeni ukuthi uthini umthetho sisekelo ukuze singathi silwela ivangeli, singathi masiboshwa abantu besibophe besibophela ukuthi sibahlambalazile bese sithi siboshelwe ivangeli. Awuboshelwanga ivangeli, uboshelwa ukuphapha, uboshelwa ukuphapha, uhlambalaza abantu, uyaphapha, awuboshelwanga ivangeli. Singathi sihlambalaza abantu bese sithi no Paul no silabafakwe etilongweni, kulungile, nathi asiye. Bazalwane, bazalwane, singakhohlisani. It's a totally different ukuphapha thing. A totally different thing. Labo babeboshelwa ivangeli leli engikhuluma ngalo ukuthi ake senze lona nathi, kuthiwa siboshelwa lona, hayi ukuboshelwa ukudicilela phansi isibongo sikaDlamini, ngoba thina befundisi bamanje sesivukile, sikhathele ukudelelwa abantu belimaza amagama ethu. I'm one of the people that have my lawyers on speed dial. Eish. Yabo, it's just that kuzwakala kuba ngathi kuharsh, kuba ngathi awusenakho ukukholwa. Bakuquotela ivesi elithi umusa kanjani umzalwane abasane court, bese ngiyabuza ke ukuthi okay bangcwele, ngiyalizwa ke ivesi ke lithi abazalwane asiqase silifunde ngenhla. Yabona, ngoba nangenhla balifundanga njalo ukuthi lithe sheshe uyilungise indaba nomuntu angaza kuse ecourt, qale lasho njalo, yabo, kodwa bona bajaha kuleya part Kule ethi ngxenye le. Yes, bese ke ngiyabuza mina ngithi if someone was to come into your house and rape your wife, will you pray Eish. or will you take that person to law? And that's justice. Abanye bangenza okuworse. Will you pray if someone can enter your house and sodomize your husband or your boy child? Will you pray? Or uzothi uthandaza kodwa ubuyekela umthetho uthatha indawo yawo? Bese ngiyabuza ke mina ngithi if someone angena endlini yakho antshontshe izinto, awuzowafonela amaphoyisa nasi isigebengu? Will you pray? Hayi bazalwane, let's not be hypocrites. Wonke umthetho uyabona ke nalo uzothi ke omunye ongafuna ukucabanga njengamanje uzothi ke ozobe vilapha ucabanga, hayi ngoba engakwazi, uyavilapha nje. Uzothi ke ngihlanganisa izinto engahlangani, ziyahlangana ngokomthetho, ngoba umthetho uwodwa. South Africa, there is law, right? Yeah. Uyisiphula mthetho when you are character, when you are defaming a character of a person, uyisiphula mthetho. Nalo who raped, nalo who hijacked, nalo who robber, who did i-robbery kwakho, nabo bayini? Isiphula Mthetho. mthetho. So nonke ke nilento ekuthiwa yiphula mthetho. NakuNkulunkulu futhi, lo ohlebile nalo owenzeni noma ngabe yini lento enicabanga ukuthi isona esikhulu, na igama lakhona yini? Isono. Kusho ukuthi bonke benze Isono into elinganayo. Kanjalo ke nala kumthetho, bazalwane, mawudefame character yomuntu, uyisiphula mthetho. In as much as there is civil law, there is ban law, but konke umthetho, law ekugcineni. Right? So uphula umthetho, isijeziso sakhona, yes, ngeke sifane nesalowaya ozobhadla mhlambe ulife. Esakho mhlambe kuzoba i-community service, mhlambe esakho kuzoba ukupay ama-damages nokuxolisa, omunye uzoyongena ejele, yabo, kuzohluka ngama-sanctions, kodwa konke ukuphula umthetho. That's my point. That's my point. Yeah, I get it. Ukuphula umthetho wase-South Africa, ngoba e-South Africa sinomthetho, asiphili nje ezweni elingenawo umthetho. So as abazalwane, let us handle ourselves with caution and know ukuthi siphila kwizwe elinomthetho. Uma sephula imithetho, sizojeza, bazalwane, futhi akekho umuntu ozomkhumbuza ukuthi umzalwane mase esekumele alwele ilungelo lakhe. Very true. Kodwa ngesikhathi wena usalimaza ilungelo lakhe, ukhohliwe ukuthi uwumzalwane, naye uwumzalwane. Ngesikhathi udefame character kaDlamini, awukhumbulanga ukuthi wena umzalwane, angimele udefame character yomuntu, akumele ube isiphula mthetho. Ngesikhathi udefame character kaDlamini, ukhohliwe futhi ukuthi uDlamini naye umzalwane, umfowenu enkosini, akumele umlimaze kanje, umhlambalaze kanje, ukhohliwe lokho. Kodwa uma uDlamini eselwela ilungelo lakhe el-protected by the South African Constitution and the law of our country, wena usuyakhumbula ukuthi uDlamini umzalwane. That is hypocrisy. Yo. Sure. Bafowethu lapha emakhaya, sicela ukuthi siyibambe la namhlanje, kakhulukazi umama uzosivakashela naseGoli. EseGoli. Soon, eh? Yeah. Soon, I believe, soon, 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 because we are busy with renovations, because we are opening a branch in Johannesburg yaseKLMI, so soon I'll be that side. Yes, I'll frequent that side. Wow. Wow. Yes. Ama address akabi confirmed. No, sizowa so confirm once we are done with all the logistics, then when we are ready to start. Phela sigcina uthenga ibhilidi la eThekwini. Yeah. The Lord is good. Isaphethe kahle. That's all I can tell you. The Lord is Isaphethe kahle good. So in ibhilidi lakho. Joburg we are busy too. Yeah, lisiphethe kahle kakhulu, uNkulunkulu muhle. Siliphethe kahle ibhilidi. Ibhilidi alikwazi ukusiphatha. Ithina ezoliphatha. Yeah, kodwa phela, Ithina yes. sine dominion and power. Kodwa ithina But address God is eThekwini, good. it's eThekwini Stalwart. we are in number 100 Stalwart Simelane, eKingdom Life Ministries International. Singena njalo ngesonto ngo9 ekuseni, kanti ngolwesine siba nemkhuleko esibiza ngama effective prayers. Iba ngo6 ntambama, siphume ngo8. Yes, ngoba abantu basephuma emsebenzini. Then on Saturday morning from 8 to 9 siqale ama Bible studies. Sinama Bible studies, and Friday 6 to half past 7 sine youth service, abantu abasha bonke nje ba around Durban nabahlala kuma res, siyabamema ukuthi baye khona. Inkonzo abantu abasha imnandi kakhulu, ileadwa lapha upastor eTeddy, and then i-Bible study ileadwa umfundisi uSanele Gagashe, your friend. uZondi. uZondi, your friend, ama Bible studies. Then Impandla. Ngibisa ngempandla. Then we have our Sunday victory service ke every Sunday ngo 9 to half past 12. I must say it's a very good place. It's a very warm house. It's a very good family, full of people who are alive. Abantu abaphilayo, kumnandi kuba se Kingdom Life, ngiyakuthanda ukukhonza khona. I think ngo-May we'll have a live shoot la eThekwini, but ngisazama ukuhlanganisa isihloko esobe sithi, cela ukubuza nje kusona kancane. Sithini leso sihloko? Umjolo uyisono kubazalwane? Yini umjolo? Ukuthi nje sithandane. How can Mhlawumbe ukuthandana sengaba kube ukuthi isono? Phela ke si-interpreta kanjani, but kumjolo, umjolo. I think that is why ngibuza ukuthi yini umjolo. Uyabona manje uyilanda ekudeni. Once waba ne-definition yomjolo, then you will know ukuthi isono noma isono isono. So kwamanje awunayo i-answer ukuthi uyisono? Ngoba ukakangitsheli ukuthi ngokwakho yini umjolo lo owubuzayo, uthi ukuthandana. Ngithi mina, how can ukuthandana then kube isono? Mina nawe nje ukuthi sibe sebudlelwaneni kodwa asikashadi, angithina sibelievele ekutheni ukuthi kumele sishade. Manje nizoshada kanjani ningakaze nibe sebudlelwaneni? That's a question. Athi phakathi kumele ngikuboniswe. Yini lento yokuphupha, lento kulele kusuka uphuphe, nisho leyo nto noma wokunye? Ya, lokho nje, yeah. Like- Sibe sebudlelwaneni, ukhona ukusilidela ebudlelwaneni. Like, Bafethu, mhlawumbe yimi engichaza kabi. Let me tell you, ST, because I do no longer speak about my marital status. I think I can come about my marital status 6 years ago. So people don't know really what is happening in my life. And I like it like that. You know why? Because I just took a New Testament approach. Uyamazi unkosikazi kaPeter? Hayi, lutho. Uyamazi unkosikazi kaJohn? Okay. Uyazi babe ney'ngane ey'ngaki at least? No. Exactly. So I just took that approach nami ke in my life. Ukuthi nje Yokuthi nje there is no need. It's a New Testament approach. Like, there is no need for you to know. Like, why should you people know? I just took that approach ke anyway. So I think I have just heard about mhlambe, hayi boss, lapha kuma emails ami, I don't know, baningi ama emails awa receive lo mzalwane, ama emails ami, abantu abangiphuphile. Kushuthi usholo ukuthi uNkulunkulu uthi angishade nabo bonke laba bantu abangiphuphayo ekubeni ngi-right. Ayi bonjani, and God knows. So let mina nithi abantu abangabi nobudlelwane bavele bashade bephuphene? Yes. Hayi SC, hayi, akuyona yami leyo nto. So le It's not my portion. Le uthi sithanda ne right le Mina ngazi asisi ukuthi sona. Mina ngazi ukuthi ukuze nikwazi ukushada kumele nibe nobudlelwane. You can marry someone you don't have a relationship with, that you don't know. Come on, somebody. Angithi mina mangibonisiwe kube nomuntu ozolokhu esikhapha masihamba siyothenga izinto, alokhu ekhona up until size sishade. Wenzani lona? Ukhokhelwa bani amabhili lona ukugibela, nani nani, nase restaurant masiyodla out lo wesithathu, ukhokhelwa bani? Kwenzakalani ngaye? Cha, shuthi phela Yena nje eyakhe impilo imile yini? Like, akekho busy yena? If hayi bazalwana, nikho realistic mos. Hayi, ah, ah. Like, I'm asking general question. I'm not saying abantu bangakwenzi. I'm not saying that. I'm just saying mina it's not my portion. Speak for yourself. It's not my portion, but I'm curious to know ukuthi lo mzalwane lo lokho ehamba nani wesithathu ne akanama plans yena ngempilo yakhe, if you guys, because lento enisuke niyenza nini kusuke kuyi plan eninayo ukuthi okay, we've planned that this week so yaphiphi, soyokwenza ukuthi soyodla out or soyothenga. Lo mzalwane yena anganayo iplan yempilo yakhe? Uhlezi egade iplan, elinde iplan yenu ukuze naye abe neplan? Come on, bangcwele. Only for this time. And then ukhokhela ubani ama bills wakhe yena? I'm sure insizwa phela, ngithi ready ukuthi ishade. Oho. So Oho, nase nadlala ngo brother. So ngamanye amagama Cha, niyadlala ngo brother. Fanele azakhokhele lo umuntu ngoba ufuna ukungishada. Hayi bazanidlala ngo brother ke lapho. Ayi, angazi, kodwa ke phela ke njengoba ngishilo, different strokes for different folks. Sho ngamanye amagama utshela usisi sona bafethu. Angishongo njalo, different strokes for Uyisona. different folks. Awusisi sona. Mina engikwaziyo ukuthi abantu, ukuze ngikwazi ukuthi bayashada noma ngibashadise noma abantu bashade, kufanele babe ne relationship. Yabo. They need to know each other better. They won't know each other best because umuntu uyakhula usuku nosuku, and umuntu uyamdiscover each and every day. Umuntu unama layers njengo anyanisi, but at least you must know a person. So I believe that you can only do that if you are in a relationship. But am I saying abantu abajole? Kudepend ukuthi uthi yini umjolo. Ingakho ngiqale ngabuza ukuthi yini umjolo. So I'm not saying abantu abajole ngokwe definition yomjolo wakho, yabo. So umuntu kumele aqala awazi umjolo ukuthi yini iqala umjolo, then bese ke niya ngicabanga ukuthi leyo nto yena enizobe niyikhuluma kufanele niyidefine ukuthi yini umjolo, ngoba ngicabanga ukuthi abantu abaningi balimala la kwi-definition Yes, very yomjolo, true. ngoba kuba ngathi abathi abantu abajole kuba ngathi bathi abantu abayolala bengashadile, abantu yabo, kuba ngathi basho njalo, kuba ngathi bathi brother akabe nezintombi, intombi ayibe nama boyfriend, kuba ngathi basho njalo abathi abajoli. Abathi abangajoli kuba ngathi bathi abantu abavele baphuphane, bavuke bahambe nalomuntu wenu ke wesithatheni imkhokhelayo ngena life ogadi life yenu, and then mase bayashada. So I think fanele define ukuthi yini umjolo. Ayi, nosisiza lapho bafowethu, mase siyenza niqale nisichazele yona ukuthi uyini umjolo, and then ke mhlawumbe abantu bazokwazi ukuba ney'mpendulo ey'thile ukuthi hayi no, after sekuchaze ukuthi umjolo yini, then bese bephendula. Why fanele abantu bazi ukuthi uyisono noma usona isono? Eish. Angithi phela ukuze mabezokhona ukuthi bazi-engage, bazi-engage entweni abayaziyo ukuthi injani. Hey, but khona ezinye izinto wena esithi fanele siwa-trust nje ama-local churches ethu, bazalwane nani, sengikhuluma nani la, canthi amazwi ami okugcina lawo. Kumele siwa-trust ama-local churches ethu nje ukuthi aney'mfundiso nabafundisi bethu uNkulunkulu asilethele kubona. Fanele siwa-trust nje ukuthi baney'mfundiso ezi-right for thina, ngoba there is why you are in that particular house, ungekho kwelinye ibandla, khonza kulelo nje ngoba lo mfundisi wakho u right for you. Uma ngabe umfundisi wakho ethi akube khona wesithathu, angisho, yazi ukuthi mina iyangiconfuse lento yomuntu wesithathu, nginemibuzo eminingi because mina in the house engikhonza kuyona asinayo leyo nto, but thola ukuthi in the house wena okhonza kuyona ninayo leyo nto, so nina niyakwazi nokuyidefine, nina niyayangaphi zokukhokhela lo muntu, niyazi nokuthi lo muntu yena yakhe impilo isuke ingamile, uyabo. Mina ngizoyithatha ngokuthi lo muntu, it seems as if life yakhe imile, i-life yenu eqhubeka yena, it's unfair to this person, ufanele kwakho yogada i-life yenu because in our house we don't have such rules. But I think it's different strokes for different folks. Wonke umuntu la khonza khona in the church, in the local house okukhonza kuyona, kuneyindlela nezinqubo zakhona. Mina ngithi trust yona ngoba ukhonza lapho, yabo, themba yona, ulandele yona ngoba ukhonza. They know, abantu abadala bayibekile leyo mgomo leyo ukuthi bayibekele ukukusiza kwini. Those would be my words. Mama, Pastor Lungem. Thank you so much. Siyabonga kakhulu, mama, for coming. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Si ready ke for wena eJoburg. Amen. Ya, nina ngihlanganyela nani eJoburg. Suke isikhathi sami sokugcina nje siphelile. Siliyafika ibandla lakho. Seliyafika manje. Hayi, isikhathi sami sesi-limited. So ke siyabonga kakhulu, mama. Thank you so much, Siyabonga Dlamini. kakhulu. Bafowethu, siyabonga kakhulu emakhaya. uNkulunkulu anigcine ke, anibusise, sibonane ku-episode yethu elandelayo. God bless you. Amen. Angifaka ngaphansi kwefile.